ungazibulalisi noma namalale veva. Malaria is real. Malaria veva will kill you. And then thathi isinqumo uthi ake ngiye kuBabu Dokotela, and then ungeze kuBabu Dokotela with the concept ukuthi you are coming to study me because uzogeja and ungabelieve. Kunabantu abaningi ahleze befuna ukuthi sibagejise empilweni like yourself, and then uma uthi Babu Dokotela, I have something in my hand. I have something that I've got, but I'm not using it anymore because it's no longer beneficiary kumina. Thola ukuthi umuntu upaka imoto laphana. Le moto lena zo 3 kwakusemnandi zisasebenza, but now he has lost everything. Into anayo igameni ayonayo igama lakhe nezikweleti zonke zakhe zibiza yena. Engisho ukuthi you can bring something serious, but don't bring imoto efile, don't bring imoto engenayo ilogbook. Mayilethe imoto eshaya iclash, ungayilethi imoto enamalapi lithi ayisimanga ngoba a proven fact abantu bakwazi ukuletha into abazoyilahla kwena bethi hayi omkhulu sizocela nansi into esinayo, kanti bakwenza isilima wena siyakwazi ukuyithwebula thina into. Mina ngiyakwazi ukuthi ngikunikize into umbothi ngesilima, ngiyithatha isibuku ngiyethuneni ngibeka inyama bese ngisibhekisa isibuku ngaselangeni. Uma liphuma ilanga lisixhopha lesibuku ngiyithatha yonke into ekunika ngoba ngifuna ngesiphuphuko. Angifuni ngesiphuphuko mina. Ngoba awuzothi mina ngikwenzise into ka 250,000 ungishayela imoto lana eshaya ama-chocks onke. Ama-chocks abiza. Umuso hambile ngithatha isibuku ngisibeke lapha ethuneni ngibeka inyama bese ngitshela lamadoda ngithi njengamanje yonke into esiyinika usibani nithatheni. Yonke into ithatheni. Yonke into ithatheni. Yazi abantu aba understand